Ngiyanibingelela egameni likaJesu waseNazaretha. Ngithanda nje ukuqala ngokukhalisana nomndeni wakwaBaba uGumbi, umama uGumbi ney'ngane nebandla. Nathi si-South Africa silahlekelwe kakhulu ngokuhamba kwaBaba uGumbi ngoba iy'ntshumayelo zakhe besizazi noma besingamazi physically, kepha iy'ntshumayelo besizizwa ku-radio nasiy'bona na-TV. Silahlekelwe nje kakhulu, silahlekelwe kakhulu. Kepha-ke ngoba lisho izwi Isambulo 14:13 ukuthi ngase ngizwa izwi livela ezulwini lithi, loba ukuthi babusisiwe abafileyo abafele eNkosini kusukela kuleso sikhathi, yebo usho umoya, ukuze baphumule ekukhandlekeni kwabo ngokuba imisebenzi yabo iyabalandela. Yilokho nje bengithanda ukuthi ngikudlulise nami emndenini wakwaBaba uGumbi. Okulandelayo ebengithanda ukuthi ngikhulume ngakho bazalwane, ukuthi ngeke ngisakwazi ukuthi ngifake abafundisi, kepha sengizokhuluma ngezinto esibhekana nazo sabantu siphila ezahlukahlukene, ngoba ziningi nje izinto esibhekana nazo sabantu. Sengiphetha ngithanda nje ukuthi ngibonge ngayo yonke i-support eninginikeze yona. Ngiyacela ukuthi niqhubeke ningisapothe, ni-like, ni-subscribe kanjengoba nivese nenza. Mase lapha kuma-comment ngiyacela ukuthi ningitshele ukuthi ikuphi ningathanda ukuthi kwividiyo elandelayo sikhulume ngakho. Ngiyabonga.